ngene esangweni mangisiphumuse kuwe kayelihleka Amen. Bazalwane singena kule nkonzo sikhumbula sonke ukuba sizona inkonzo le yesikhumbuzo. Inkonzo le evuselayo ezosinika ithemba lokuthi impilo yomuntu ayiphelele ethuneni. Amen. Amen. Ingakho okwa umuzwe behlabelela abakwezinye inkonzo bethi eyethi indaba ayipheleli lapha iphelelela emaphakathi eyethi indaba ayipheleli lapha Nakuninda bazalwane ukuthi ngolile ngokweqisa ngokucabanga nangokukhuluma nangokwenza nangokuphutha icala lami linzima ngalokho-ke ngiyacela uMaria oyilokhu intombi engcwele izimpilo sizonke nabacululeyo wonke nani bazalwane ukuba ningikhulekele enkosini uNkulunkulu wethu. Asihawukele uNkulunkulu Yesu nomandla wonke asethelela izono zethu asise ekupheni okuphakade. Amen. Nkosi sihawukele, Nkosi sihawukele, Kristu sihawukele, Kristu sihawukele. asikhuleke. uNkulunkulu wena okuvuka kwethu sikhulekela umntwana wakho uzuziwe uba inkosi yamakhosi emacaleni onke awenza uze umhlambulule ube ijaji lomusa kuyena sicela ngoKristu inkosi yethu. Amen. Nkosi mphaphumulo umphumulela wafuthi Ukukhanya waphakade kumkhanyela. makaphumule ngobuhle Amen. emlilweni wesihogo. Sindisa umphefumulo wakhe Nkosi. Amen. Ukhona omunye ongasifundela? Ukuze bephakade. From verse 8, incwadi kaJobe 19 le from verse 23. Amen. Amen. Jobe 19 uJobe uphendula inkulumo yesibili kaBhilidadi. Wenzelwe okubi isipho eshiyiwe izihlobo zakhe. Uyazi nokho ukuthi umhlengi wakhe ukhona. Yep. Udetisile kimi abafowethu nabazana nami sebahlukene impela nami. Izihlobo zami zingishiyile. Nengazana nabo bangikhohliwe. Abagogobele endlini yami nezincebukazi zami bangishiya umfokazi. Ngingowezizwe emehlweni abo. Verse 16. Ngibiza inceku yami kayingiphenduli. Ngiyayinusa ngomlomo wami. Umoya wami mubi umkami. Ngiyanuka kubantwana besisu sikamama. Verse 18. Yebo nezingane ziyangidelela. Uma ngivuka zikhuluma ngami. Ababeyizifuba zami ziyanengwa yimi. Labo ababengithanda sebengifulathele. Amathambo ami anamathela esikhumbeni sami nasenyameni yami. Ngisinde ngokulambisa kuphela. Verse 21. Ngihawukeleni nina bangani bami. Ngokuba isandla sikaNkulunkulu singithintile. Ningizingelelani njengoNkulunkulu. Ningasuthi ngenyama yami na. Sengathi amazwi ami angalotshwa.
sengathi angabhalwa encwadini aqoshwe edwaleni ngepeni lensimbi nangomthofu kuze kube phakade. Amen. Iyazi Nkosi izolungisa indlela yami. Iyazi Nkosi izolungisa indlela yami. Uma ngihamba Inkosi ayibe nayo. Ibe nomoya wakho futhi. Sizofunda evangelini likaJohane ivangeli leli ivangeli likaJohane leli chapter 11 lo sizofunda from verse 22 or from verse 20. Ngakho kuMatha esezwe ukuthi uJesu uyeza waya ukumhlangabeza, kepha uMatha wahlala endlini. Wayesethi uMatha kuye, Nkosi, uma kukhona umnewethu ngabe engafanga, kepha ngiyazi kalokhu ukuthi nakuba yini ongacela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzawunika khona. Jesu wathi kuye, umnekwenu uzakuvuka. uMatha wathi kuye, ngiyazi ukuthi uzakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. uJesu wathi kuye, mina ngikuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa wophila, nalowo phila kholwe yimi kasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokhu na? uJesu wathi kuye, yebo Nkosi, ngiyakholwa ukuthi wena nguKristu kuye obezakuza ezweni. Eseshilo lokho wamuka wabiza uMaria udadewabo ngasese, wathi, umfundisi ukhona uyakubiza. Yena-ke ekuzwa lokho wasuka masinya waya kuye, kepha uJesu wayengakafiki emzini, kodwa wayese kuleyo ndawo uMatha amhlangabeza kuye. AbaJuda besendlini naye bemkhuza, bebona uMaria esuka masinya ephuma, bamlandela bathi uyayithuneni ukuba khale. uMaria esefike lapho ekhona uJesu embona, wawa ngasezinyaweni zakhe wathi, Nkosi, uma ubukhona umnewethu engafanga. Ngakho uJesu embona ekhala, namaJuda bafika naye bekhala, babubula emoyeni bakhathazeka. Wathi, nimmekephi na? Bathi kuye, Nkosi, woza ubone. Ngiyaficela nje ukwesicela nje uverse 40. Jesu wathi kuye, angishongo yini ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Amen. Okholwayo oyindodana oyophila phakade. Okholwayo oyindodana oyophila phakade. Amen. Webazalwane. Amen. Into ehlukile ekutheni njengamaKristu sikholelwe ekutheni noma umuntu engalala ethuneni kodwa ngelinye ilanga uyovuka. Siyakubuka la amantombazane akhalela umfowabo abemkhonze kakhulu, osekuwesi kakhulu, useyafika uJesu, sengathi bathi wena Jesu ufike late. Hayi, uJesu akekho late enkingeni yakho, ngoba kwesinye isikhathi kukhona izinto ezike zonakale, kanti ingoba uNkulunkulu ufuna ukubonakalisa inkazimulo yakhe, izinto sezonakele.
uJesu lo obebikelwe wamikelwa uma uLazaro esagula, kodwa lithi iBhayibheli uLazaro akaguli, kodwa lokhu kugula sikhona okokufa, kodwa okubonakaliso inkazimulo kaNkulunkulu. So ke uyafika uJesu, ufika emantombazaneni, uyafika uyakhala akhala amantombazane athi kube ubukhona ngabe umfowethu akafanga. So ngamanye amagama athi amantombazane la ebukhoneni bukaJesu ukufa akunamandla. Angazi noma nisahamba nami yini. So lento into esikhathaza kakhulu ukufa kwemzimba, ngoba imzimba vese izofa, ngoba yona vele yavela emhlabathini iyobulela emhlabathini, kodwa okholwa indodana onokuphila okuphakade, kodwa ongakholwa indodana ulaka lukaNkulunkulu luhlezi phezu kwakhe. Sibuka kalamantombazane ukuthi ukukhala kwawo nenyembezo zawo ewa ezinyaweni, ngoba abanye bake bayowa enyaweni zabanye abantu, bayowa enyaweni zenyanga, kodwa bona kwase kufike inyanga enkulu bawa ezinyaweni zabo, kodwa yasisi nimbekephi. Man siyobheka siyalapha abekwe khona, siyokhombisa uJesu la bekwe khona ukuthi Jesu nakho la wambeka khona, uwena owaziyo ngabaleleyo, ngoba uthe uPaul yena ningakhali njengabangenalo ithemba. Uthi abaleleyo abafileyo bazolala emathuneni, kodwa kunosuku lwabo, njengoba isho intombazane la ithi ngiyazi ukuthi naye uyovuka ngosuku lokugcina. Uthi kodwa uJesu, mina ngikuvuka ngikuphila. Ilento le ebambe esibambele okholweni, esenza sibambelele okholweni lethu ukuthi noma ingadilika lenyama, kodwa siyovuswa. Masivuswa siyobona, siyofaniswa naye. Ingakho umhlabeleli athi uJesu mayebonakala thina sofana naye. Jesu mayebonakala thina sofana naye. Thina sofana naye. Sofana naye. Thina sofana naye. Sofana naye. Jesu mayebonakala thina sofana naye. Jesu mayebonakala thina sofana naye. Thina sofana naye. Sofana naye. Thina sofana naye. Sofana naye. Yafisa nje sime lapha kuverse 40 lithi uJesu wathi kuye, angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Amen. Amen. Uma ukholwa uzobona inkazimulo kabani? Inkazi uleni enkazi ulwe iyathanda into engifuna ukuthi ngiyibheke. uLazaro wayelele engasakwazi ukuyikhulekela, kodwa amantombazane amabili lawa angodadewabo kaLazaro iwona ayekhala izinyembezi. Ngamanye amagama ithini lento? Ithi ngokukholwa kwalamantombazane uLazaro wakwazi ukuthi yena avuswe kwabafileyo, aphume ethuneni, wayekule nakuba wayesenuka, kodwa amantombazane okuyiwona akhala esagula, kodwa wayiwanika ithemba, wathi lokhu kugula akusikhona okokufa, kodwa okubonakalisa inkazimulo kaNkulunkulu. Uma ukholwa wena uzobona inkazimulo kaNkulunkulu.
ithi incwadi yamaHebheru 11 ivesi ka6 ithi ungaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Laba bakholwayo bafanele ukuthi bakholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa umvuzi walabo abanakho abamfunayo. Hayi wena usukholwa wena ufuna yena, awufuni into eningi, ufuna yena omqalisi nokumkhelelisi noma zikushaya izimo, kodwa wena ugijima ubheke kuyena. Atsho njalo amaHebheru athi gijimani nibhekile kuKristu omqalisi nomphelelisi wokukhula kwethu. Noma kunje sibheke uJesu, siyethuneni sibheke uJesu, siyokhombisa uJesu la esambeka khona ngegama likaYise neNdodana noMoya oqabileyo. Amen. Nkosi mphaphumulo umphumulela wafuthi bakaphumule ngobuhle emlilweni wesikhoko, bakaphumule ngobuhle. Baba wethu osezulwini, maliphathe ungcwele igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Ake usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi bathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa sisindise komubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kwephakade. Nkosi muphaphumule umphumulela wafuthi, Nkosi bapha bonke abakwandwandwe umphumulela wafuthi, babaphumule ngobuhle emlilweni wesikhoko, babaphumule ngobuhle ngegama likaYise neNdodana noMoya oqabileyo. Makadunyiswe uJesu Kristu usephakade. Angazi noma khona kusazokwenzeka. Sesingahamba bazalwane. Khaya lihleke, oh khaya oh magikene, oh magikene, esakwe, oh khaya lihleke, oh khaya oh magikene. Amen. uJobe wathatha wathi sengathi amazwi ami akabhalwa phansi
amazwi alotshwe encwadini ukuze angakhohlakali adwetshe ngokuthi lwensimbi aqothwe etsheni nesizolo angazasuleka. Impela ngiyazi ukuthi umsindisi wami uyaphila nokuthi ngosuku lokugcina ngiyavuka uthuleni ngibozwe isikhumbuzo sami ngimbone uNkulunkulu ngisenyameni yami. Mina uqobo ngiyambona amehlo ami avuleke. Amen. Amen. Isikhumbuziso lesi uJobe lapho wayeshawa amathumba eshawa yikho konke naye sephelelwe yithemba, kodwa yena uthi yazi ukuthi kukhona umhlengi wami. Noma isikhumba sesishabalele kodwa siyobonana naye nginjengomfokazi. Uthi-ke sengathi amazwi ami angalotshwa etsheni angasuleki, njengoba siphambi kwalelitshe elisikhumbuziso sombhabhadiso abhajadiswa ngawo naloku kukhanya namakhandlela isikhumbuziso sokukhanya uzuziwa akumukela ngalenkathi emukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Amen. Amen. Manje sithula umzuzwana sicabange izono zethu. Ngiyavuma uNkulunkulu uNenamandla wonke nakunina abazalwane ukuthi ngibanike ukweqisa cabanga nakukhuluma nakukwenza nakukhoza icala lami nzima ngalokho ngiyancenga uMaria wayelokhu enobenge izinto zonke nabaqobo bonke naye bazalwane ukuba ngikhulekele Nkosi muphaphumule umphumela wafuthi Nokukhanya kwaphakathi komkhanyelo. akaphumule ngobuhle Amen. empilweni wesigogo Sindisa umsizi wonke. akaphumule ngobuhle. Amen. Jerusalem ikhaya lami engilithandayo ofezwani nomzamo wami sengiphumule kuwe. Amen. Lithembekile lelizwi lokuthi uma safa kanye noKristu siyakuphila kanye naye uma sinyamezela siyakumbona kanye naye, uma simphika naye uyakusiphika. Amen. Amen. Angazi khona usengasivulela bese kulayitha amakhandlela. Uzuziwe ukuba umamukele ekhaya ayekade ehlala elilangazelela wangathi uma sembula lelitshe namehlo akhe avuleke abone baba athokoze imihla ngemihla. Sicela ngoKristu Jesu. Amen. Sicela oyedwa womndeni ozosifundela lamazwi amali. Izulu lavuleka, izulu lavuleka, ngabona umbono kaJehova. Izulu lavuleka, izulu lavuleka, ngabona umbono kaJehova. umbono Jehova, umbono kaJehova, izulu lavuleka, ngabona umbono kaJehova, umbono kaJehova, izulu lavuleka, ngabona umbono kaJehova, umbono kaJehova. Kukhona ongasifundela umndeni nje oyedwa.
In loving memory of Bongani Patrick Ndwandwe, Muzuziwe, Siteti Ndwandwe. Bongani wazalwa ngomhlaka 10 November 1963, washiya ngomhlaka 20 August 2009. Uzuziwe wazalwa ngomhlaka 19 May 1985, washiya emhlabeni ngomhlaka 22 May 2020. In life, we love to dearly, and in death, we still love you, sir. You will forever be in our hearts, and you will forever be remembered by your family. Nkosi mukaphumule mpumulela wafuthi Nyokhanya waphakade kukhanyeni. aphumule kobuhle Amen. emlilweni wesikhoko Sindisa umphefumulo wakhe Nkosi. eshayi ngokubhabhatiswa kwami ngaphenduka ngabikholwa ngabuyiswa embusweni kaSathane sengikholwa ebandleni likaJesu Nkosi yethu yebo ukukholwa kwami yikho wena kwami. Socela wonke umndeni uchele baba wethu osezweni athungele igama lakho umbuso ufike inhlanzi yakho mayenze emhlabeni nasezweni ake usile nathi esingasesemhlabeni usithethelele esizeni njengoba nathi bathethela abasunayo ungasibeki esilweni kodwa usisilise ukubika ngiyocela nje umzukwana umndeni ukuthi uqhubeke ngenhliziyo ngolomzuzu uqede Nasekufeni kwethu solulanyiswa yilo igama lakho Jesu
Inkosi ayibe nani Ibe nomoya wakho futhi. asamukele isibusiso. Inkosi mayisibusise isilondoloze kukho konke okubi isiyise ekubeni kwaphakade. Amen. Inkonzo yethu isiphelile yesemathunzi asesingaya emakhaya manje kakhulu ukubambisana nabe. Amen. Senza kancane ngabe nginamanga mangathi lento ayihlabe ngabe nginamanga mangathi ayingibulali ngabe nginamanga mangathi lento ayihlabe ngabe nginamanga mangathi lento ayingihlabi mina ngabe nginamanga mangathi ayingibulali ngabe nginamanga mangathi angimcela umntwana ngabe nginamanga mangathi angifuni imali ngabe nginamanga ngicatha mina umphakathi yasinelwa vele bumbala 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 yasinelwa Ngithanda ukunibingelela nonke ngesibingelele sithi makadunyiswe uJesu Kristu. Amen. Before nje size sivule ngomkhuleko ngicela ukuxolisa kakhulu. Sishawe isikhathi si late abanye benu basigcinile isikhathi bangayenza ibantu time. Siyaxolisa kakhulu ngalokho. Soqala nje ngeprogram yethu emfishane ayiyinto. Emfishane nje ukuthi nje sikhulume ngepurpose yosuku la namhlanje. And thereafter bese ke siyaqhubeka nomcimbi. Bengisacela umthoko asondele ezosivulela ngomkhuleko. Igama likayise benendodana nomoya oqedile. Amen. Amen. uNkulunkulu wethu olungile, uNkulunkulu wethu ongcwele, nasemini uNkulunkulu wethu ophilayo. Siyabonga umusa wakho, siyabonga uthando lwakho osithanda ngalo ongenamkhawulo. uNkulunkulu wethu ophilayo nothembekileyo, kube kuhle kuwe kwaphila kwathandeka kuwe ukuba uNkulunkulu wethu ongcwele siphinde sibone lolu suku. Namanje ke sokulunga simakade simema umoya wakho ongcwele ukuba uhlale phakathi kwethu, ngoba uma ungekho wena singenze lutho. Baba wethu olungileyo, siyabongela ke uNkulunkulu wethu omuhle, umndeni wakwaNdwandwe nomndeni wakwaMabaso ukuthi waba muhle empilweni zabo. uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu, wawufaka lo mqondo uNkulunkulu wethu ophilayo
ukuthi kumqondo omuhle noyingcwele ukuba sikhumbule izithandwa zethu ezingasekho. Siyabonga ke sokulunga simakade ukuba uliphelelisile icebo lakho namhlanje ngalo msebenzi uNkulunkulu wethu ongcwele kazuziwe. Siyakuncenga ke khozali kaMoya Ingcwele ukuba nendumiso yethu nenjabulo yethu ingaphenduki ihlazo neqhilo phambi kobuso bakho, kepha mayimukele uwe njengephunga elimnandi eliphilayo nelithandekayo. Siyacela ke simakade sezulu ukuba konke sizokwenza sikwenzele ukudumisa igama lakho, mase ukuthi umoya kaNkulunkulu uthobelane kuyona le ndawo, kuthi nase abazohamba ke uma sekufanele uthumile ingelosi yakho yamandla ukuba kungabi bikho nanoyedwa oza kuvelelwa isimo sengozi, kepha uNkulunkulu wethu ongcwele sicele iprotection yakhe evela kuwe neguidance yakhe evela kuwe. Konke sicela ngayo Kristo inkosi nomsindisi wethu. Amen. Udumo libekise benendodana nomoya ogcweleyo njengoba kunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje kuyokuba njalo sonke isikhathi naphakade. Amen. Ngizothanda ukunamukela ekhaya lakaNdwandwe. Ngiyacabanga ukuthi bancane kakhulu abantu abangathi bayaqala ukufika la ekhaya. Ngicela ninethezeke kusekhaya la sikhona mekuthi khona into enidingayo. You guys are welcome. Esihlangene ngakho ke namhlanje ngoba nanikhona nibaningi nibangaka siyophelezela usisi wethu. Namhlanje sizo celebrate impilo yakhe. Namhlanje siyothi akabuyele ekhaya abe yidlozi elihle ekhaya. So ipurpose yosuku la namhlanje ukuthi besine unveiling ceremony and sizo celebrate impilo kaZuziwe. Ngicela si celebrate ngendlela aphile ngayo. She was a very happy person. She was a person who used to bring abantu together. Njengoba sihlangene futhi la ekhaya namhlanje sihlanganiswa uyena. So khulekani, be merry, be happy, and let's celebrate impilo yakhe ngendlela abengafisa ukuthi celebrate ngayo. Sengihlela ngezansi ke sizocela usisi wethu omdala esekuyena esisele naye ukuthi nje ezosho i-vote of thanks bese siyakhuleka sikwazi ukuthi sithole ukuya ngasethunjini. Ngiyabonga kakhulu. Esithina sesishilo sithanda nokubonga isupport ye-community yabangani ulahlekelwa udadewethu uZuziwe. People who were there from day one up until today just celebrating impilo yakhe. Besithanda nje somndeni wakaNdwandwe somndeni wakaMabaso ukuthi siyabonga kakhulu lokho enikwenze kuthina ningagcini kuthina sodwa. Siyabonga.
sayashintsha amanzi akho. Ngibambele kanje usinje. Ngingalokothi. Hello hi. Hello, hi. No, just a bit. Ukuthi imane yama out nikhule niyenza lento yabo niyakhuleka